umuntu obengayinqanda yonke lento akekho la. Okunkunze bovu mhlongo umkhulu. Nginisela ukuthi ngihoxise ephuma umkhulu iphele yonke lento le. Khona kulula ke njengoba nicabanga ndoda. Awungitshene bhuti, indaba imbeleka kenze hostel. Yaphoqa ndoda. Le ndoda sengathi ayashiphilana nomndeni wayo. Ihamba nendodana yami uHawule Mfene. Bengicela ukuthi nimamukele emndenini. Namhlanje njengoba simenzele imbeleko. Bengicela ukuthi nimvulele izandla. Unesiqiniseko sokuthi uSibu uyoziyongena egodini unaye. Khona inkinga yini nalokho? Ngiyakubongela baba. Sho nje. Ngeke ngikubone ukuthi ujabula ngani noma nifikile mayela. Yabo mawufuna into yakho, uyiluwele into yakho. Usule izinyimbi zakho ngayisonda sibona. Equality esikoshi. Thanda indoda engakhohlwa. Uyazi ke nawe. Uyabona isikoshi masimnandi kangaka. Ngathi ukuphuzisa abaphansi kancane. Cha, lalela. Yabona ke mina njengomphathi omusha wale ndawo. Ngifuna ukukutshela nje ukuthi umthetho wami ukuqala amabhodlela abiza njengalawa. Aswamosi ngedumbu la ekhaya. Awusho ke mphathi omusha. Kunjani ukuphatha le ndawo? Yazi ukuphatha le ndawo ngengiqamba mangabe kube lula. Phela unkunzi lona ngazi ukuthi lo mbuso wakhe cha hayi wakhe ngesihlabathi impela ngoba phela yazi umuntu akanamasosha phela. Ngikutshela nje ukuthi ubeyithembele ezinye imfene zase hostel ayivuye lapha endlendle bese kubayo nalomzukulwana yakhe lo ongathi akaphilile ekhanda lo hleze etethema ungazi ukuthi yini inkinga yakhe. Kanti ke kube kuthiwa bekulula kanjalo ngabe wena osowamchitha unkunzi futhi ngabe usumthatha wambuyisela le kwalasha kodwa kunjalo. Hawu yazi kanti ke khona into engiyiphekayo. Yabona nje ngikhuluma nawe mina unkunzi ngokwarathu emathuneni ngiyatshela. Njengoba ucabanga unkunzi akazokuhlala isikhathi esidejela. Awu chaza phela. Isanda ukuthola ama-orders. Hawu manje abuyaphi wena lama-orders Danyani? Abuya phakathi, angabuye eqhamuke. Shuthi ukuthela imambala laba phakathi. Uyabona ba-1010 kunabantu la emhlabeni ongelula ukuthi baye phansi. Isho bengaya phansi. Ispoke sabo siyohlupha endaweni ngendlale. Unkunzi ke lawo. Hayi kodwa ke yazi phela indaba endala lo ishoyo wena. Kuhlukileke kulokho. Ngoba uyabona lo matindane wakhe. Uwona umsiza ukuthi abuye. Usho lo bani yena? Ungazimulo Uqobo lwakhe. Hayi ngeke. Angeke nje aza kulokothe lokho lo afana ungisaba ukufa ngikutshele wena. Usekulokothile ke. Kade futhi eqalile kuhle ithende. Uzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Umthetho wakho uthi wenzeni kahle uNkazimulo wemvikeleli? Lo mfana ubezama ukukucuphela umgoga wena. Kanjani la? Uyakhumbula ishipment enanina lapha eHarbour? Wayezama ukuthi anibambe lapho. Ethumela namaphoyisa ukuthi banibambe. Utwenze njani? Usebenzisana namaphoyisa. Bazama ukuthi banirekhode yonke into but ngenhlanhla ke hayi insizwa yena ekhona lapha yahamba qala wasala ngemuva. Qhubeka. Uzamile ukuthi athole ubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi banibophise
kodwa ngebhadi ke ayikho into abakwazile ukuthi bayithole. Manje uthi maphi kahle kahle lamaphoyisa asebenzana nawe yena? uCaptain Mdlalosa. Wala kamasha. Siyabonga, siyabonga. Hayi babe. Lungile. Uthi lo fana lo shuthi kahle kahle usesedlala namaphoyisa yena. Hayi kodwa ngenhlanhla akukho abakutholile ukuthi bungakwazi ukunifaka phakathi ingakho sebesebenzisa uPlan B. Awungitsheleke kahle kahle wena wemvikeleli ukuthi uthini kahle kahle lo Plan B. Plan B ukuthi angisheshise ngikhiphe unkunzi ukuze kwazi ukuzodila nawe yena self. Oh yeah. Ke manje ke ithini yona iplan kaNkunzi phela? Akafuni ukukhuluma. Udlala amakhadi akhe esifubeni. Come on. Yazi yabona leli kokoroshe leli. Ngizolipitshisa. Ngiyakutshela. Ngizolipitshisa. Uyabona ukuthi umthathe kancane lo matindane kaNkunzi. Usuyabona manje. Ya. Ngakhathazeki ngaloyo. Ngisazombeka unyawo emqaleni ngitshele. Ungaqhamasela. Ungeza izinto ezofaka enkingeni. Uma uqhamazela awuzukuluza umasho nje la kuphela. Uyoluza noboya noqobo lwakho. Waqhamazela. Wona manje. Sengamane wenzeke noma yini. Angizingithini. Wembalele. Yebo. Awungisize la, uzongishanelela la mabhodlela. Ebese ke unginikela nanga umngani wami. Futhi ekahlahla awenze bemabili. Ngoba yazi yabe sengisize kabi la umvikeleli. Yebo, sowenza njalo. Sibonga. Lalela awuphuthume uze la ekamereni njengamanje. Ibhadi leli. And then yini manje libese iphuthuma ngayo kwazi ukulinda kusekuseni? Lalela sinenkinga entsha ke manje. Inkinga njani manje le?
Bengade ngiyobona ummeli wayo. Okay, and then? Kunze usefuna ukuphuma. Yabona lo umsukulwanyana wakhe lo Kasimulu uyena omsizayo. Balele yini inkinga yakho? Wangifonela ebusuku kanje. Kazimulo kushubile. Angazi ukuthi ngithini kodwa nje sekuqale phansi kwabheda. Yazi bengithi uma 10 usephelelwa amasu ukuthi ayenze ukukhohlakala kwakhe kodwa ngathi uyaqala imali uyayibola ngathi akaphilile ekhanda angisazi mina makuhle kunje. Ishazi. Lo muntu lo kahle ufuna ukuqeda inyanga le ndawo le. Wena ukwazi ngikubonayo la. Ungena nabanye aphume nabanye bayadla bayaphuza gologobizayo bayaphula abakhokhi futhi benjalo. Kahle ngokwakhe nje lo muntu lo utshela ukuthi le ndawo sekweyakhe. Akugcini lapho. Manje nje bengimbona ehleli nommeli kaBabunkunzi. Bihamba nobani? Ubehleli la nommeli kaBabunkunzi. Ngibasive ngesami isandla ngababona ngawama amehlo beshaya oshezi bathatha namabhodlela bezayo behamba bengakhokhile njengenjwayelo. Unesiqiniseko sokuthi bewuyena? Kazimulo lo muntu sengimbone kaningi ngabe endabeni ngiyabazi lo babusa ngibufanisi ngiyabazi uyena. Hello Kazimulo sekhona? Awusenze njani? Akukho phela okunye. Akukho nje okunye. Siyabulala labantu manje. Cha angeke kusekulungeke lokho. Asikwazi ukwenza njalo. Asikwazi vele siqhamalazele thina. Asikwazi ukuthi senze into ezibuyisa odlathina. Kuzwa inhlobo ke manje ukuthi uthini? Lalela ngiqonda ukuthi mangabe sithatha isinqumo sokuthi siyababulala kulungile. Kodwa asingenzi into ezoba nomsindo noma into ezoba nobufakazi okuzobuya futhi kuzokhomba kuthina. La into nje isikhathi phela ufuna ke senze yonke into siyenzisise labantu laba bayasicwaba. Ngiqondisi bayasicwaba labantu. Yabona laba kuzomela sibahlule kulomdlalo wabo. Ayizwa lonto ngoba asazi bathembeni asazi. Basi nje labantu bamagola kanjani? Ngeke baze basiqonde base besizungezile nje naqondisi. Kodwa ke somele sibahlule kuwona lo mdlalo wabo lo. Ayibona lonto. Vele nje sithulele thina. Sazi ukuthi sifuna ukwazi yini laba phezukwayo. Ngesikhathi ke thina ke sihleli lana labantu laba sibuildele icase bayaqeda ngathi. Angisho njalo lo. Yazi ngithini mina? Ngithi mina awuke sithule nje. Sithule nje lungi sibabheke. Saya ngathi asazi lutho nathi. Kodwa ke yabona mangabe sesithola ukwazi yonke into abayihlelile labafana laba. Nakuthembisa mina. Bese inyoka lezi la ngaphandle. Siyinquma amakhanda. Themba mina. Geja. Geja. Vuka. Lo muntu lona. Geja. Hey. Sengivukela abantu. Kazimulo, hayi. Mfethu lento yakho vele usungivuse ngilele ngiyithandi, bese iyangiyanyisa. Awuyeke. Geja awuhlisa umoya sinenkinga la. Awukahle. Hayi. Geja sebeyazi labantu. Bazenjani? Angathiwa ngiyakutshela ukuthi uba ukhiphe le nto le. Ngeke uze ungikholwe.
Kuhle. Kodwa umuntu kufanele enze njani ukuze athole ikhofi? Hawu kanti yazi mhlambe nje fanele sivele sibathuma uphuzu phela. Kube khona olilengayo. Hey, sijenejene. Wena ngiyakwazi nje ndala. Ubhosha, uchama, uphupha. Uhleze nje uyicabangela ukuyilengisela abantu. Hayi, kanti ungangishiyi ngaphandle cash money. Nami ngiyathanda nje ukuyibonela abantu beyilengela. Ngathi ifilimu. Yazi ngisakhuluma amafilimu. Kunale ngqayi le. Engazi noma uyayazi weMagabe Jubane. Magabe Jubane. Uyayazi le ngqayi le ebizwa nge I know what you did last night. Hayi kanti lutho sijenejene. General, umbulali phela loyo. Yonke into uyashesha ukuyikhohlwa. I'm sure ukuthi ngisho nokuphatha kahle uQueen waseLondon. Into angasayikhumbuli leyo. Hayi kanti ke yazi ingqayi entswempu kabi. Futhi iyafundisa. Isifundisani General? Azifundisa ngani? Kuluma ngokufa. Yabona nje isiqala le ngqayi. Kube khona ofaya. Imalo kube khona omunye. Bese kuphinde kufa inqwabe emva kwalo. Yabona kunalo mbulali lo. Unaleli ukuleli. Abalanda ngalo. Akabaqaphi kanje. Aqapelo. Yabona nje kunale ekithi khuluma kakhulu ithi yamemeza. Avela ufaka emlomeni welelo huka abahudule ngalo. Kanti ke nginitshele cha masikhuluma iqiniso. Khona lesine ngithanda na wonke ke. Yabona lapho kunale ntombazane ifika ibaleke yobucasha isitolo sakubo bese itshela ukuthi simcrossile. Yithi sacashile kunjalo. Ebese vele iqhamuka lemambana ngaleli hulayo leli. Ivele lithathe iqaxela ibebe vele tsazi igazi yonke indawo. Hayi. Kanti ngathi ziyakhipha General. Fanele sithole nje usuku uhlaleni phansi ubukelele nje film. Hayi cebe lihlekelelo. Kanti singavele siyenze noma i-movie night yethu. Uyabona? Mina ke madoda seningavele esilungisele upopcorn. Ngithini lapho? Angithi? Yeah. Ma? Sawubona myeni wami. Awu inkodo soyamenhle. Njani? Hayi ngiyaphila ngizokwe. Ngiyaphila. Hayibo, ngihlanu useluleko la imiyango ubhizi udlala ibhola. Usenza banganjalo zisuka nje. Cha into enhle la yenzayo. Kuyikona ukuthi akahlanga ngisho breakfast uyajaha ukuyodlala. Hayi ingane zinjalo ke. Bengikuphathele into encane lana. Oh. Cha ngiyabonga. Awu kodwa uyazi nje angihlala ngedwa la fikile. Hawu ya ngiyazi isikhafu nje sasemsebenzini lesi. Yeah, phela into engizama ukisho ukuthi hawo sizothi nje ingane sengiphathelwe lunch mina yona lutho nje. Hawu. Uthini kahle kahle sibona? Cha ngizama ukusho ukuthi thanda ukuba selfish nyana okwenzile. Awu. Ngiselfish mina manje sibona. Cha, hayi wena. Isenzo. Into efana nje leyo. Yeah, ngizama ukusho ukuthi phela ngubaba ngapha naye indodana ngapha ibukeka kanjani lo nto le. So. Sangaze ukhulumele nje into encane phela ilunch nje lena nje into engasishu. Yeah, kodwa nawo uyicabange lento wena ubungayenza lento kuthiwa wena umzali wakhe useluleka. Uyazi nsibo bengazile mina ukuzolwa nawe la. Mina bengithi ngikwenzela nje into enhle ozoyijabulela. Mekuthi kuyinkinga ke iyidle naye ke lunch yakho. Mina nje kahle kahle into bengifuna ukuyenza ukuthi bengifuna nje ngizoqabula phela ngaphambi kokuthi uhambe emsebenzini. Baba. Bongibisi? Yeah, bengithi. Yeah, awubuye kancane ngiyokwenzela i-breakfast udle. Yeah. Okay.
Ngathi ya. Oh, yazini mhlambe ungabamba khona kulokho. Ya. Yeah. Yazi le film abayibiza The Godfather. Salute General. Sengiyibuka kakhulu lo movie. You wena straight. Fana nawe lokho. Yazi madoda, kunalesine engiyithanda kabi. La khona Michael Corleone esuke ihlalele kamnandi sisali. Bese bemthelela isiphuzo. Emva kaloko athi uyaziphuza lesiphuzo. Bekhona lensizwe vele immisi. Uyazi indaba? Correct. Anikahle ningi. Umthetho wenu ngicabanga niyaphi nini? Senilandelana nje nithwele amakhanda. Oh ngiyesikoleni mina njengamanje. Mina ngiyomshiya khona. Ngobani? Cha ngokujwayelekile vele ngijwayele ukuthi kahle. Lobe wahamba ngalezi zakhe inyawo. Wazwa nentshebe umngaka. Wena indaba fanele umhambise. Usumala umoya ngane isikole wena. Bala ngaphandle ke madoda bangabe ukuthi mhlambe kunendlela yenu wena nenifuna ukuyithatha singayazi. Akunjalo. Njengoba besisho nje ukuthi bengesikoleni ubengihambisa. Awuyike lapho. Ake kuyenzeke leyo nto. Yoya esikoleni hlazana ngathi mina uye esikoleni. Yabona kwamanje fana ngifuna lapha kwanjomaya. Fika uyolungisa lento yale list kade uthi kufanele ulungise. Athi sekubalekile wena. Angithi? Yeah. Akube njalo. uBaptista ke yena usengasale sekusize kuphelezele. Ngoba ngiyamthuma ukuthi aphelezele. Ukuthi nihambe nibuye. Hambani phela. Hambe nibuye. La. Ngifuna ukuthi ubalandele lapha. General. Angasijwayeli kabi. Uthi ngigqoka ige. Alo dobula azokufaka emgqomeni nje. Uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho uzemtya papa sinje. Ngoba ngifuna ukuzwe kahle sijenete. Angifuni ukubuyela ngaphakathi. Yonke engayifuni leyo. Yabona laba. Mina. Ngizobanquma.